I-Select Africa TV update. Sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlanhla. Kube nenhlokomo eThekwini People's Park Stadium kufika ubuholi be-EFF okwi-Economic for Freedom Fighters obebuholwa upresident walo leli qembu umnumzana uJulius Malema kwi-KZN siyabonga rally. Leli qembu belizobonga ngokwenza kahle okhethweni lohulumeni basekhaya, kanti kuyavela nokuthi bekukhona nezinkomo ezine ebezihlinzekwe abalandeli balo leli qembu. Siyacela mbukeli wethu ukuthi uzibukele amazwibela. Kanti-ke masiqhubekela phambili imbukeli, iqembu African National Congress belikupha-ke usuku olasungulwa ngalo olwaziwa-ke ngokuthi i-January 8. Kanti-ke lo mcimbi kulonyaka ubusesifundazweni sase-Limpopo, kanti-ke nawo ubuhanjelwe ngobuholi balo leli qembu obuphezulu okubalwa khona umongameli walo umnumzane uCyril Ramaphosa. Sicela-ke nakhona uzibukele okwenzeka. Thena ngodaba oluthi-ke mbukeli, umndeni walowo uboshiwe noma-ke oboshelwe ukusola ngokuthi uyena oshise iphalamende laseNingizimu Afrika umnumzane Zandile Mafe uthi uzolwa ngakho konke onakho ukuqinisekisa noma ukuprova ukuthi lo wakubo akakwenzanga lokho. Kanti-ke icala laZandile lihlehliselwe umhla ka-11 kwephezulu. Sibeka kanjalo-ke ezanamhlanje mbukeli, siyathembisa ukuthi sizoqhubeka sikuphe ezinye ngesikhathi esilandelayo. Siyacela uqhubeke ungene epejini lethu ku-YouTube Select Africa TV, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente sizwe umbono wakho. Mina nginguSinenhlanhla, le i-Select Africa TV.